Asikho isikhathi. Babathi kuyoba njani? Bossa baba bossa. Belani manje nigijima inkantolo. Asha. Angithi ngihlaka umkhonto nenzani. Bossa baba bossa. Belani manje Asabe. Hawa kwale kodo. Hawa kwale kodo. Hawa kwale kodo. belani manje nigijima inkantolo. Uteni. Hawa kwale kodo. Hawa kwale kodo. Hawa kwale kodo. Manje nigijima Hey! inkantolo. Hey! Angithi kuyobaja. Hey! Angithi kuyobaja. Kanjani? Izamukhala sukodo. Belani manje Asaba, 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 asaba. Asabe. Angithi kuyobaja. Hey! Angithi kuyobaja. Izamukhala sukodo. belani manje Hey! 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 Utheni? Awuwa kwaze kodo. Hey! Awuwa kwaze kodo. Awuwa kwaze kodo. belani manje Utheni? Angithi kuyobaja. Hey! Angithi kuyobaja. Izamukhala sukodo. Uthini? Wasenjani? Wasenjani? Ngike ngabona umkhonto ngawona. Angike ngawona ngawela. Ukhontelani? Utheni umkhonto wesizwe? Ah. Uthini? Ngike ngabona umkhonto ngawona. Angike ngawona ngawela. Ukhontelani? Uthini? Awa. Achu. Hey. Asaba, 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 asaba. Uthini? Hey. Hey. Awuwa kwaze kodo. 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 Uthini? Angithi kuyobaja. Angithi kuyobaja. Izamukhala sukodo. Babuza. Angithi kuyobaja. Angithi kuyobaja. Izamukhala sukodo. Eh! Ngike ngabona umkhonto ngawona. Aphinde ngawona ngawele wangota. Ukhontelani? Tell umkhonto wesizwe Uthini? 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 Ngike ngabona umkhonto ngawona Aphinde ngawona ngawele wangota Ukhontelani? Tell umkhonto wesizwe Asaba, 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 asaba. Ngike ngabona umkhonto ngawona Aphinde ngawona ngawele wangota Tell umkhonto wesizwe. Asaba, asaba. Hey. Ngike ngabona umkhonto ngawona Aphinde ngawona ngawele wangota Hey.